Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke, ucindezele ibhathini u-subscribe. Subscribe-a nje awubizi mali kumahhala nje, awukhiphi ngisho nesenti-ke elimnyama-ke. Leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uy'tholele zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi kusukela manje. So, ngicela kuwe laphana-ke ukuthi-ke ucindezele u-subscribe button njengamanje. Udaba engikulethele lona-ke namhlanje lithi laphana-ke, u-president-ke laphana-ke umongameli waleli zwe u-Cyril Ramaphosa-ke usegcine ephendulile ngengozi eyehlele uJacob Zuma laphana izolo ngenkathi ehamba eyokhankasa eShowe-ke. Ugcine ephendulile-ke uRamaphosa-ke uthi-ke hhayi ngoba eziba useyazi ngalolu daba-ke, kodwa angifuni ukuthi mina-ke wezwa ngami. Ngikudlalela-ke ividiyo yakhe laphana-ke u-Cyril Ramaphosa ezisholo yena-ke. Ngizobe sengicela kuwe laphana ukuthi uma usuyizwile-ke le vidiyo lena-ke ungene ema-comment section-ke ufike ubhale ukuthi ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke mase ucindezela nebhathini u-subscribe. Subscribe-a akubizi mali kumahhala nje awukhiphi nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke. Nayo-ke le clip-ke awuyithokozele. I did hear about the unfortunate situation of an accident nature in KZN involving the security detail of former President Jacob Zuma. I was informed that there was no harm that befell him and he's safe and the matter is now being investigated. I did hear.